Sisiyenzi ungixolele bandla. Una ungixolele bandla. Ngisasemotweni ngiphuma esibhedlela eDington. Sisiyenzi kuyenzeka kanje. Ngicela ukuthi ngiyi-summarize, ngikufikele ngisheshe ngikufikele ekuvuthondaba. Ngixabane nomuntu wami, umuntu wami waduba ifoni yakhe wayishiya kodwa bengiyinikezwe uyena. Wayiduba wayishiya wahamba waya e-GG. Okay wahamba ngatshela ukuthi mina useyahamba useyagoduka yabo. Kanti uyile e-GG. Hawu, kungakophela 20 minutes ehambile ngiyezwa kunenokho emnyango ngivula ikhethini. Uma ngivula ikhethini hawu amaphoyisa athi ungasikobi sisi. Ngivula umnyango bangene. Okay no bangangeni ngime emnyango mina. Ngibese ngibuze athi bo bathi bona eyene sisi kuthiwa wena uthathile ifoni la ngendluzula ngithi mina manje sizokulanda ukuthi wena uthathile ifoni yomuntu ngendluzula. Ngibese ngithi mina okay ngicela ningilindeke ngigqoke. Ish le foni yenzani manje? Okay ngibese ngithi mina cela ningilinde ngigqoke. Bese mangabe kukuthi ngithi ngisathi ngisagqoka lithi iphoyisa eyene liphinde linokhe ngithi mina ngithe nkosi yami ngiyeza ngisagqoka ngicela ningilinde. Futhi nakhona angikusho ngomoya omumbi wena sisiyenzi, ngikusho kahle nje ngoba phela ngixabananga namaphoyisa mina uyezwa. Sisuke sihambe mangabe sifike e-GG ngifike ngithi mina ngithi ngihlika nje evenini ngihambe ngiye kumuntu wami ngimbuze, mfethu unesiqiniseko yini salento yenzayo? Engakoyithola i-chance yokungiphendula abe selikhulumile leli phoyisa kuyilona elingishayile lithi hey sisi ngala ngala, kusho ukuthi lingikhombela ukuthi angihambe ngiyongena e-police station ngingakhulumi naye umuntu wami, ngihambe futhi ngiye khona ngingalihluphi ngiye la elithe ngiye khona. Mase kufikwa laphaya, khumbula sisiyenza ukuthi besuke endlini basuke bengibopha. Uma ngabe sekufikwa laphaya e-GG bayafika bathi angichazele amaphoyisa ukuthi kwenzakaleni. Ngithi ngisathi ngiyawachazela amaphoyisa, ubhuti lo ongishayile ubevele nenkinga nami sisiyenzi ngoba angeke akukwazi. Ngithi ngisathi ngiyachazela amaphoyisa ukuthi kwenzakaleni, ungine emlomeni. Ngithi ngiyamphendula kube ukuthi mina ngirude, ngindlela engikhuluma ngayo ngirude. Yabo sisiyenzi njengoba ngikhuluma kanje mina most of the time engikhuluma ngezandla. Kwayikhona ukuthi ngikhuluma ngezandla bekuyisono khathi ngilapha e-GG mina. Abese lithe elinye iphoyisa lesifazane, sisi ngoba ithi ifoni awuyithathanga ngendluzula naye umuntu wami ukhona la. Ukuthi njengoba lento engisho ukuthi angiqambi manga ifoni unginikeze yena. Ifoni ikhona ayifile, angimphucanga, akuhanje kiwe endlini kuyolanda ifoni yakhe umuntu wami. Ngithi mina nginankinga nalokho. Athi lo phoyisa lo leli ngilandile endlini ngizogibela iveni kabani, ngeke mina ngize ngeke yena sangiphindisa endlini. Ngithi mina wena ungilandile endlini uthi uzongibopha manje ngoba sekula uma sekumele ukuthi ungiphindise endlini ngizophinda ngani? Uyawazi umlazi ukuthi unjani, uthi mina ngizohamba ngani ebusuku ngoba bekuwabo 1 sisiyenzi uyezwa. Athi yena eyene angingamphenduli mina ngine attitude nasendlini ngimnikezile attitude angishayi. Okay before angakongishayi angibambe ngomqala angincikise emqaleni athi uzojikela nami ekhoneni. Ngithi mina no akunankinga ungajikela nami ekhoneni yezwa, anginayo inkinga. Nangempela ngithatha jike nami ngale khoneni yezwa. Athi mangabe jika ngale khoneni aqala ngishaye ngempama. Uyabona nje mhlawumbe kuzobonakala ngala. Okay aqala ngishaye ngempama ke. Ngesikhathi engishaya ngempama uyangithuka uthi ngisifebe, yabona nje indaba udelele wena sifebe nani nani, angiyondoda yakho mina ungibheke kahle nani nani. Ngithi mina mangabe ukuthi ngisifebe uthi kusho ukuthi ngifeba nawe. Bavumelane bonke nalamaphoyisa ade khona lapha e-GG ukuthi mina ngibe rude bekumele ukuthi ngithule. Ngibese ngithi mina eyene bekumele okay ngise la esangishaya. Abesathi yena ene wena nondindi ungibuke kahle mina ngisindoda yakho. Ngithi mina msunu kanyoko. Athi yena eyene uyawazi umsunu kama wena. Ngithi wena uthini mothi kumina nondindo ungakazi uzungilali, uthini mothi kumina sifebe ungakazi uzungilali. Ucabanga ukuthi lonto imnandi kumina? Aqhubeka ngishaya kuqhamuke umphathi obekade ekhona ngaleso sikhathi, angazi ngizwe kuthiwa umphathi qhamuke yena lo mphathi athi kulo akayeke leyo nto. Athi ejika umphathi eshona le abe ngedele elinye iqupha lo uyeke ngesikhathi kusamele umphathi wabe ngedele elinye iqupha. Kwathiwa ngithathe ngiboshwe ngahanjiswa la bekuhanjiswa la angazi ukuthi indawo enjani leyo, kodwa akusona isitokisi lesi kade bengihlalise kusona ngoba bengihlele esihlalweni nje uyabo. Bangibeke khona ngemumva Uma bengibeka lapho kufike elinye iphoyisa belikade likhona lapha ngaphambili, athi, "Kodwa sisi wami, nawe ube rude." Ngithi, "Ngibe rude kanjani? Yini mina iphutha lami engilenzile? Indaba ningangibophanga uma ngabe kuwukuthi nginephutha? Ngisukile endlini mina ngezela ngoba ngazi ukuthi ngiyaboshwa. Ngithathile ifoni yomuntu futhi ngoba bengazi kahle ukuthi anginacala. Ifoni yomuntu azange ngize ngithathe ngenkani, wena onginikezile ifoni yakhe. Indaba ningangibophanga? Indaba ngishayiwe? Ngishaweleni ngoba ngishawe phambi kwenu nibonile?" Bathi bona, "Ena sikwazanga ukuthi sikhulume ngoba wena uvezile ububuhlaza." Ngithi, "Ngicela ukubuza-ke, ububuhlaza bami kumele ngithule umuntu engibiza ngesifebe, engibiza ngonondindwa? Wena ngakuphatha kahle yini lento leyo ishiwe enganeni yakho?" Athi lo bhuti, "Hayi mfethu, kusho ukuthi imimoya ike yaphakama. So nje bengicela ukuthi nje mina kube nepeace." Ngithi mina, "Hayi, mina nginankinga. Even umuntu wami mina nginankinga naye, uyazi na ukuthi ngeke ngize ngibe nankinga naye. Le nto bekade yenza, ngoba uyachaza wena ukuthi ena ubenze ukuthi ngilethe ifoni yakhe, bengihlala ifoni yakhe ngizomnikeza, bengeke ngize ngamnikeza ifoni yakhe, bengeke nje ifoni yakhe ngize ngamnikezi. Nawe uyazi ukuthi ifoni yakhe bengizomnikeza, yabo." So kwase kuba ukuthi-ke umphathi siteshi uya, oh, angingasho umphathi siteshi, umphathi uyafika uzothi kumina enene ucela ukuthi lento engazange azabe direct ukuthi lento le ayiphele manje, ingabusaqhubeka, kodwa nje izinto ebekade zisho kubekade ethi lento ayiphelele lana, yabo, kangoba baze bangihlalisa almost 30 minutes. Ngiyacabanga ukuthi bebesafuna ukuthi mhlambe ihlo, ngoba uma uzobheka leya video yami asekuqaleni, bebesafuna ukuthi ilihlo lithi ukwehla kancane ukudumba, mhlambe ngiyeke nokumongoza, ngoba bathathile nefoni yami. Mina ngazi ukuthi umuntu uma ngabe boshwe uyanikeza ifoni ukuthi ufonele umuntu, kodwa bona bakunezanga lelo lungelo lelo. Even abazange baze bazichaze ukuthi bawobani befika kumina endlini yami, ngoba bebekade bethi bazongibopha, abazichazanga. Lo oyedwa uthe umngoma, nakhona ngimbuze ngesikhathi sengingazi ukuthi bayangincenga noma bebekade bengavezi ukuthi bayangincenga, but iy'nkulumo zakho bebekade bengincenga ukuthi lento le ayiphelele lana, ngibe nephutha mina ngokuthi ngimbize ngomsunu kama wakhe, bengingamelanga ngikwenze lokho. Ngathi mina, "Hayi, okay, kulungile." Ngagcina sengivumela yonke into ngoba sengifuna ukuthi ngihambe. So sisiyenze, ngiyacela bandla ukuthi ungisize. Angazi ukuthi lela phoyisa linankingani nami, bengilone ngani lize lingishaye lingivale ilihlo. Sisiyenze, sengizoba no-blue eye madoda kuzo-December. Sisiyenze, ngiyacela bandla, ngiyacela bandla, ungiphosele ephejini lakho umuntu ongaba nosizo bandla kulela phoyisa, angisize ngikwazi ukuthi ngithole ubulungisa kulela phoyisa lase-GG.